khona wangivumela wanginikeza indawo ukuthi I can. Yeah, so entweni kanjalo ke bafika abantu ba-attenda and then nami ngakhipha ngipost ukuthi abantu abathi bezo-attenda sifunda i-acting kanje. Yeah, so I teach them for free. Ufundisa mahhala nje? Yes, mahhala. Mahhala, because kuyingozi ukufundisa umuntu ngemali. Sometimes kuba khona umuntu onetalent omluzayo. Thola ukuthi yena bengenayo imali. Mase kuthi lo ngenalo ongekalungiseke vele yena onemali. Bebe u40 something. Ayibaningi. Yeah, bebe baningi. Ayibaningi. Bebe baningi. So lapho esiqale khona ukwaziwa abantu kahle lento ingathi igqamina nda yonke. Kune video I think abantu bayiningi bayibona abantu abaningi. Yiphi yona? Kune video and then yayinami. So le video we're supposed to ukushoota something like eklasini si practice something. So kwakunentombazane engibitha ngempama ekishaya ngempama. So ngingasho ukuthi since 2019 ilapho engiqale khona ukuparticipate nje ezintweni enjengawo music. Yeah. So ngifundile umusic ngifundiswa umunye umfowethu naye swangasekhaya obedlala isiginci. So wangifundisa isiginci and then ngasifunda nga right and then ngabona ukuthi sekuyisikhathi ke manje sokuthi ke ngihambe ngestudio like because safuna ucula vele kuyinto ebekimi ngaphakathi nje ngikhula nje. Yeah, dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Let me do me now. Babukele emakhaya sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Now Upopile hleli nolimkhulu wakazinyanga ke njengenjwayelo yabo. Uma ukuthi nawe aka subscribe nani niyazi ngani ukuthi kumele siqale iphi yabo. Subscribe manje yabo, subscriber, click notification button, comment nje nangezansi, ushare futhi umsebenzi wethu yabo ukuze ufike nje kubantu abaningi kakhulu ngoba phela sisakuyona futhi lo movement yabona of igrowth while futhi support abantu nje abenza izinto eziningi yabona from imkhekhe yahlukene. Namhlanje inobhuti wami la uNtusi Yenkomo ihamba kanjani? Sikhona njani mfowethu? Ngiyaphila mfowethu. Sikhona. Ngiyaphila, ngiyabonga mfowethu ukuthi nje ufike siyenze le podcast. Ngiyazi ukuthi you were supposed to do it last week but wagcina ngenzakalanga. Yeah, kwanezinto zakhona nje igcina ngenzelanga but ke nje ukuthi uphinde ubuye and we get to engage because ngiyabona ukuthi vele umuntu oseyintweni eziningi yabona nje bukwasho ukumaskandi ku-acting futhi sokhuluma nje ngakho kokubili yabo. So nahamba kanjani usuku lakho namhlanje? Usuku lwami namhlanje I think ngoba saqala nje ngamanje lizoba luhle and futhi ngoba siqala nje futhi ngiyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle. I know ayivele khona ukuhamba kahle phela kuyaphoqa ukuthi akhambe kahle. Yeah, so ke manje umuntu ke nje engathiwa nje uyaqala ukubona nje today ungathi ubani uNtusi Yenkomo? uNtusi Yenkomo ngiyaqala ngiyibeke nje ngegama lami engaliqanjwa abazali uSiyanda Nene ngwakanene Sibongo. Okay. Uhamba unene ubani ngambe uba nonene kambe? Umadlokovu omngadi sithenjwa ngema. Ngiyababona. Ngibona impela. Ngiyababona phela badume kakhulu nabo ngema yabo. Yeah. No Ntusi Yenkomo wesithazelo sakhona kwanene. Uphuma kuphi le ndawo? La engazalelwa khona kusempangeni, ngisempangeni. Isiphi isigodi? Ngoba phela lapha ngani kunezigodi lapha kunanemfulo ephuzwayo. Ngisempangeni entambanana le phansi efuyeni kwaMkhuthali ngiphuza obheyabezayo. Hayi ngiyabona ngase ngike ngahlala nezinkabe eziningi nje mfethu eziphuma khona kompangeni yabo manje indawo yabazi ukuthi hayi nako radio bahlezi betrenda vela abantu bangale kompangeni ukuthi hayi. So lapha ukhulele khona, uzalelwe khona, wakhulela khona? Yeah, ngizalelwe khona impela ngakhulela khona. Kukhona ke nekhaya kobaba ke eSemelmont. Melmont. Yeah, Melmont kusondelene nompangeni? Yeah, kusondelene. Ya ngoba phela uMelmont nakhona futhi bakhuphuka ngayinota nganivele. Yeah. Ubaba wakho agadla kude, agadla ngeduze.
Hawu impela wathukwelela ngale ngasempangeni kwayilapho. Oh ngoba phela manje yazi ukuthi uma ubheka manje esikhathini samanje usuthatha umuntu mayethi uya kababa wakhe yabo vele jikile ngezansi. Ejeli khona emva kwendlu. La khona impela. Ukuthi hayi masiseduze siyayaphi lento ukuthi kuthiwe igawule ezizweni manje. Hayi manje sigawula kamakhelwana. Hey. Suke inkinga emphakathini icatshana into ongayazi yabona. Okuyinto engalungile ke igawula khona amakhelwane. Ya plus emakhaya ke vele uyabona ukhula vele uya ngapha. So ngapha ubuya uma kuvalwa izikole noma ubukuye nje noma nje. Oh uma kuvalwa izikole. Ya bengivakasha ngeke ngapha ngiphinde futhi ngibuyele ngasekhaya. Kumnandi ukuba ingane evakasha uma kuvalwa izikole. Yazi ukuthi kanti ebe-enjoyeka ngaphela yakubona thi. So uvakasha nje ngizobe ngendaweni engajwayele kuyona. Ya. Ufike uphathiswa kweqanda phela ngisho usikhathi. Hayi khona kunjalo impela. So manje isikole mhlawumbe ufunde kusona from nje amabangeni aphansi mhlawumbe uzoyophuma e-high school. Bekuyikuphi khona le ndawo? Oh ngingaqala ngithi ngifundele eFuyeni sisempangeni lesikole ngasekhaya. Okay. Ya sesempangeni so kuthiwa eFuyeni primary school ngaqala khona ngafunda ugrade R until ngaze ngagcina grade 7. Ya kwaye lapho ngiphuma khona ke ngiyakwe eMningi high school. Oh okay. eMningi high school ngafunda ugrade 8 and 9. Ngase ngishiya ke emakhaya ke ngeza la eThekwini ngazoqedelela khona ke ya ngaze ngafika matric ngaqeda. Oh ube nenhlanhla ukuthi uthole imfundo yasemakhaya base futhi uyaphinda uze eThekwini. So leyo nto uma ubheka nje idlala indima engakanani kuwena from ukuthi uqale umuntu vele obesesemakhaya but uthi futhi ungazi uzolubona ithe ngoba usuphuma uphinde futhi nakhona uzo experience futhi impilo. Ya ngasho ukuthi kudlale indima enkulu kakhulu kimi. Kudlala indima enkulu kakhulu kimi ngoba kubalekile uthi mawuzoya emazweni uye vele usuhluzekile umqondo ungakhuleli khona. Because kunezinto eziright la wrong uma uyibheka ngeso lala esiphuma khona. So lana ngafika vele sengikhulile and then yonke into ngakhona uyiunderstand ngendlela kwa right nje ngabona amathuba into eziningi engangiyifisa ngisemncane ngisahlala emakhaya amathuba ezinto sazingekho ngakhona emakhaya but lana konke kusondele eduze nje kuseduze so ngi-experience okuningi kakhulu. Plus ukinga uvela ufikele eNanda vele kade ufike. Ya eNanda. Vele eNanda idumile kahle hawu. eNanda idumile kahle kodwa futhi uma uyibheka futhi italent elikhipha uyazi ukuthi liningi kanjani. Baningi kakhulu abantu futhi abatalented who are coming from eNanda nje. Ngeke ngibone even na ku music because nayo igenge lekade ngitshela ngawo uthi oMadlokoza noNobhilida abalinanda italent nje mfethu. Uyabona mfethu hlezi liphezulu. Ya i-talented kakhulu angifuni uqamba amanga. But futhi trenda ngento ebhedayo ku social media yabo. Ku social media i-trend dangerous. Ngithi kahle yonke into eNanda iyenzeka yikho into engenzeki lapha. Ya na ukuthi ke engingakubeka mina ngeNanda kuneyindawo ezisondelene neNanda ezingekho eNanda. Lezo indawo yizo lezi itrenda ngento le siyaziye edume kabi. So Baxter nje kanje. Baxter uba noma ude ngeke ukuthi seNanda lapho. Mawoti naye akuyona eNanda. Yebo isondelene neNanda. Ngoba phela Mawoti naye enye indawo futhi Mawoti enenkingi Mawoti. Zikanjalo Baxter zonke lezo indawo engalapho. So uma zenza kabi into ibuya isithi iNanda. Bele kuthiwa iNanda yonke kanti sine sihlala phakathi eNanda sazilutho. Uyabona uphele malokushini vele isiminyaminya nje isiminyaminya. So ke manje ke uma ke manje usuqedile ususeThekwini uqala kanjani ke manje ukuthi ube umuntu ke osenokuphusha internet talent ngoba vele kade uke washo ukuthi umuntu okumaskandi na ku acting. So ngingasho ukuthi since 2019 ilapho engiqale khona ukuparticipate nje ezintweni enjengawo music. So ngifundile umusic ngifundiswa omunye umfowethu naye eswangasekhaya obedlala isiginci. So wangifundisa isiginci and then ngasifunda nga right and then ngabona ukuthi sekuyisikhathi ke manje sokuthi ke ngihambe ngestudio like because safuna ucula vele kuyinto ebekimi ngaphakathi nje ngikhula nje ngikuthanda. So nga recorder ngahamba estudio nga recorder and then umusic ngaw release I think u2
ingoma ezu2 yeah ingoma ezu2 yeah but ngaphusha nokho kwangaphusheka ngalendlela ukuthi ngoba phela ngibheka impumelelo so kwabanzima nje ukuthi ngiphushe so ngabambelela ke ngiattend amalokhuzana ngiyo performer yeah ngiperforma kuma event and then like igama lami laqala ukuduma lapha elantu senkomo and then I also attend ukulokhuzana uShaman. Ngoba vele isiginci nje obusho vele isiginci vele. Yes, into ingoma nje kimi ayisiphila kimi ngaphakathi. So ngaba igama lami laqala laqhamba kanjalo ke. So kuthi ekuhambeni kwesikhathi seku 2022. Yeah, 2022 I think ngahlangana no Chili Bites. Chili Bites lo okhona nokuzalo wayizulu lami wayeuz Chili Bites kwizulu lami yeah Chili Bites kwizulu lami ngiyambone yes ngahlangana naye and then ngakhuluma naye ngasho ukuthi ngamfica vele ekhiphe ama poster ukuthi uwenza iclass elokhuzaneni ngapha kule ndawo le khona la eThekwele best center yeah uyabena ukushaya ama class lapha ne yeah kanti basawashana manje. Yeah, I think kusenza namanje. Yeah, so from 2022 and then ngajoin eclassini lakhe. Ngajoin eclassini lakhe uChili Bites and then ngawuqeda wonke lo nyaka. Ngifunda iacting. Ngaphinde futhi kwa 2023 ngaphinda ngawuqeda futhi lo nyaka. So after that ngawelela kwenye isigaba ngenxa yeinkinga ezazikhona ke for ilokhuzana iJingle TM lengangifunda kuyona. So iJingle TM imi company yabo. Yeah, inkampani kaChili Bites acting. Okay. Yeah, so ngaya kwiMakhodi. Inayenye futhi acting letozana. Yebo. Bayini kahlahle kan leshandisi yabo ama acting classes noma baphinde baba abantu mhlawumbe bakufunela nanomsebenzi kusuka ihamba kanjani into yabo. Bayakufunela umsebenzi like ama agent kanjalo. Yeah, bayakufunela ukuthi uthole iagent Yeah, bayakufunela. So kodwa okugxile kakhulu khona ukuthi sikufundisa ngeacting la. Okay. Yeah. So mangifika kwiMakhodi and then ngafunda nakhona unyaka and then I do graduates. Manje Makhodi bikuphi yona? Bengisebenzela lokhuzaneni lenda eMorning House. Yeah, eMorning House. Morning House. La eDurban Central. Yeah, eDurban. Morning House. Ukuthi angiyazi ke le yabo I think ukuthi ngisho igama la khona uba onayo. Onayo ibi onwa uBK Msweli. BK Msweli ayangimazi naye yazi. Ngeke familiar naye. Ngani phela izinto ezikanje nathi sike sibheke yabo because ifilm phela film imnandi mfethu film yabo. Yeah. So manje uqale nini ukuthi uphusheke manje ngoba ngazi uthangani manje usuphusha ishandisi yakho manje. Yeah, so eqaleni kokuphusha ishandisi sami after sangiqedile vele ama classes and then isengiqedile ngagraduate yonke into ngase ngibuyele ekhaya back ngahlala ekhaya ubuyele eNanda noma eNanda. Yeah, eNanda. So benginakho ukuthi kunamafowethu engisondelele nabo vele abakhona around nje eNanda. Bengibaxoxela ngeacting but akekho umuntu owenza acting around lapha bengindawo engihlala kuyona lapha. So bakhombisa ukuyithanda leyo nto lemangibaxoxela uthi 1 no 2 no 3 kanje ngifunda ukukhulu lapha yabo. So ngelinye ilanga ke kulonyaka I think kulonyaka. Yeah, I think February lapho sa decide ukuvula iclass. Okay. Yeah, nga decide ukuvula iclass and then abafowethu they come to join le class le iclass lisemzomusha primary school. Ngiyayibona imzomusha ngeke ngafika khona. Yes, ngakhuluma no principal wakhona wangivumela wanginikeza indawo ukuthi I can. Yeah, so entweni kanjalo ke bafika abantu ba-attenda and then nami ngakhipha ngipost ukuthi abantu abathi bezo-attenda sifunda i-acting kanje. Yeah, so I teach them for free. Ufundisa mahala nje? Yes, mahala. Mahala because kuyingozi ukufundisa umuntu ngemali. Sometimes kuba khona umuntu onetalent omluzayo. Thola ukuthi yena bengenayo imali. Mase kuthi lo ngenalo ongekalungiseke vele yena onenemali. Yeah. So no isikhathi esiningi kodwa vele kunjalo. Yazi isikhathi esiningi hlezi vele kunjalo yabo nje vele lo okuyena othola ukuthi
italent alibono Yeah. zikhona izisource lokuthi hayi ngeke ingakho phela even naku TV manje uthola abantu abaningi abangakwazi uku-actor then abantu abakwazi uku-actor yabo because sengingenwa ngawo ama-influencer manje ukuthi nama followers angakanani ku-Instagram ku-Twitter khona ulandelwa abantu abangaki Yeah. uma unje unabantu abancane ngisho ngathiwa u-actor ngakanani hayi indaba yakho izoshawa indiva kuthiwa ingeke sisebenzise lwana ngoba lo uzosilethela i-following yabo iyo lento elibulele italent so manje kathi i-sustainer kanjani ke manje ngoba phela yonke into anganoma yenzeka idinga ukuthi ibe kodwa content i-producer phela nayo ukuze lokho ikhule mawala strategy lapho sime kanjani leyo department. Yeah, okay, strategy ngoba ngishilo ukuthi ke sifundile yeah, so nga decide ukuba shoothela imovie encane. Okay. Yeah, 30 minutes ngabashuthela imovie and then ngazama ukuyipromoter ukuthi izophuma siphi isikhathi. Okay, we keep endaweni zokuxhumana. Yeah, ku YouTube ikhona. Okay. So after that team sebe active baqeda imovie bayishootha and then ngahamba ngayam endaweni ekhona lapha eSuper D elo eclip enanda clip. Ngiyibona. Yes, ngakhuluma nobaba wakhona ukuthi ngifuna ukuzoscreena ifilm. So uma ngiscreena ifilm I decide ukuthi umuntu mayengena akhokhe imali 20 rand. Uyabona. Yeah, so baningi umuntu ebefuna ukuzoyibuka vele umuntu mayefuna ukuzoyibuka kemphoqo usivela khokhe. Yeah, uyabona also at least sekukhona okungenayo futhi online online yabo. Yes. So sayibuka khona ubaba wasivumela laphana Super D and futhi wasivumela ukuthi noma kuthiwa sifuna ukushuthela khona indawo efree for ukuthi sisebenzise. Yeah, ngona phela uyapromotheka vele naye. Yes. So akaze naye aza sikhokhise ukuthi so sendawo yakhe. Akaze shuthi nje kwaba ulimi lwami noma isoka sami samenza ukuthi akhuleke yabo. So indawo yakhe indawo edayisayo noma indawo edayisayo like o restaurant. Kodwa vele nabo besuke benefit abantu bebaningi vele ngoba bazofike bathenge vele nabo yabo. Yeah. But ngisebenzisa labantu abancane labafunda isikole kakhulukazi. Okay. Bengisebenzisa bona abakhona abadala engibatholayo but ke imvamisa abayivamisile ukuthi ba-attend. Bengibathola ukuthi mangidinga leyo role leyo ngicela umuntu. Ngoba phela ezinye izinto isikhathi esiningi abantu izinto vele eno acting phakathi kuba kubona ukuthi bayivula as a private company noma umuntu uyenza mhlawumbe ibe NPO uyabo azi ukuthi okay especially wena since unezinto zenza mahala kuba ngcono mhlawumbe ukuthi iNPO leyo nto wena ngokuba trainer labantu labo khona umuntu at least mhlawumbe ufika afake something nayo ukuthi phela yonke into uyabo ukuze nama move mayenzeka. Because yabo uthi umsebenzi mningi la ufakwayo ukuthi yabo makuzofika from training kusuke kwi training kuqale kwenziwe imovie yabo ziningi izinto vele into vele busy but my NPO kudinga abanye abantu ke futhi ke ngaphezulu yabo it's not ukuthi vele into esuke ifuna wena wedwa yabo ngoba ayona ithi 3 vele kuyaphezulu unlike i-private esuke izothi 1. Yeah, khona akezwakala. Ngoba phela kubusy. So manje usaproduce imovie engaka, usaproduce imovie yodwa. Yeah. Kodwa vele into osanda kweqala mawuthi ngo-2023 ubusaqedela nawe ukuthi ufunde somewhere. Yeah, khona impela kuyinto ekanjalo. Mhlambe beninabantu abangaki kuloko laba enizenzana nabo imovie masebebonke. Bebe u40 something. Ayibaningi. Yeah, bebe baningi. So lapho esiqale khona ukwaziwa abantu kahle lento ingathi igqamina nda yonke. Kune video I think abantu bayiningi bayibona abantu abaningi. Yiphi yona? Kune video and then yayinami. So le video we're supposed to ukushoota something like eklasini si practice something. So kwakunentombazane engibitha ngempama ekishaya ngempama like into ekanjalo. So ngesikhathi ngishaya ngempama kwaba yile clip leyo and then ngayithatha ngayifaka ku TikTok. Ngayifaka ku TikTok and then ngosuku olodwa yashaya 1 million views. Yo
kuyimanje nje ithi 6,500 million. Ekushayelane So wayengishaya like sasihlangise something like isini encane. ngisho kuyona isini ukuthi kwisini umuntu ongathi ukushayela mhlawumbe uthi niyajola noma into kanjalo. Into kanjalo but asikhulumi kakhulu lapha vele kuqhuma action nje. Kuqhuma action. Now ukuthi ngifuna ukuyi-check out iklip i-channel yakho on TikTok. TikTok. Uba i-channel yakho. Dusenkomo SA. No ngifuna ukuthi ke ngiyi-check. Ngoba phela vele ukuthi ayikuthi zihamba phela online izinto ezikanjalo yabo mozobheka online izinto yabo nje into enjalo vele ihambe nje. Yeah. So kube nabantu abaningi abavele ba interested after that. Usenkomo SA7. Angiyabona futhi no following unaye. Una ivideo ayikuphi ivideo engasekuqaleni. Ingasekuqaleni ngithola nje ngimile. Ingasekuqaleni nothi ezansi. Uyiphiniwe. Ngiyayibona ha. Plus ukuthi vele lama video nje nafethu uthatha wakhulumi eyahamba kakhulu yabo lawa ngoba manje wonke umuntu uyakwazi ukuthi abone action ukuthi kwenzeka ukuthi yabo kwenzeka ukuthi ngiyayibona 6.5 million yakuthena. Yanginikeza nama followers amaningi. Mase uyakwazi ukuthi noma upost omunye umsebenzi manje usheshe ukuthi ufike kubantu. Sekuyenzeka impela. So imovie ke yona ke what was the process ke manje ukuthi uma sekuqaliwe ke sekuya actwa base ke manje kwenziwe imovie and ibibhalwe ubani usebenzisana nobani when it comes to that noma nje into nje esuke yenziwa wena noma ngaphakathi yonke. Okay, ukubhala imovie ukuyiqala nje ukuyibhala iyabhalwa yimina. And then ngayibhala imovie so ngase ngicela omunye umfowethu wangasekhaya. Kahlahle nothi ngamcela uyena wangicela. Ukubona umsebenzi wami ngendlela awasulokhuza ngayo. So wangicela umfowethu uthi no mfowethu lento yakho yayishaya and I'm proud of that ngoba acting vele nami ngiyayazi ngumuntu oshuthayo yabo. So wayesethi ucela ukungisiza angishuthele ifilm yami for free mase yanginikeza. Yabona. And futhi uNtswempu ngempela umsebenzi wakhe uthola endaweni eningi. Lo mfowethu simazi ngo Prince Media. Okay, Prince Media. Prince Media. So yena wangishuthela and then kuyimnayi sayishoot ifilm. So I also direct a movie. Director and then kwashuthe kanje since kwathatha 2 days or 1 day we shoot cause into at 50 minutes. So kwaba into kanjalo. And abantu nawe bese bebonakala manje ukuthi ayibavuthiwe manje. Yabo ngoba phela iprogress I'm sure from the first class befika to the last one yabona ukuthi yabo vele lapho ibankulu and sometimes omunye umuntu vethu uyombona usumbona ku TV kusho ukuthi azi lo muntu wayiphuma la. Into emnandi ke talent ukuthi italent into ngeke vethu uze ufake ilimit kuyona yabo ngenza noma yini talent. Plus you are giving back kakhulu kwi community ngakho mhlawumbe even la mhlawumbe ne NPO it's something mhlawumbe that you can look into vethu ukuthi at least mhlawumbe be NPO ikwazi ukuthi ilethe ama funds yabona angampela ukuthi yonke into ilokhu ikhulile because phela ususana nabantu aboma be40 abantu okwazi ukuthi basuse estradini. Yabona mkhulu 40 fethu ukwazi ukususa abantu aba 40 ukuthi basuse estradini ubenze nje babe busy for the first time. Yabo babe busy ngenye ngoba siyazi ukuthi idakamizwe ifika lapho yabo. Yonke lento eyenza ilokishi igcine selindawo ebhedayo ifika lapho. Ithini abantu baningi emgwaqweni yabo. Baningi kakhulu emgwaqweni. So ke manje ngicela nje mhlawumbe ukusipheke mfethu nje even nalana mhlawumbe otholakala khona kuwona wonke ama platform yabo. Ma platform.
Yeah, okay, ngiqala nje ngenamba yami WhatsApp ngiyatholakala 082 723 9051. Yeah. Ngikhona WhatsApp and then ingafoneleka kuyona lo number. Naku Facebook ngikhona futhi. Yeah. Yangithola Siyandanene Ntusi Yenkomo. Okay. Yeah. Naku TikTok Ntusi Yenkomo SA yangithola. Naku YouTube ngikhona. Ntusi Yenkomo SA ngikhona nakhona futhi naku Instagram Siyandanene ke khona. So manje page lakho ku YouTube linjani lifana nalela ku TikTok ukuthi nakhona niya post mhlawumbe when you are having sessions noma Oh yeah, ngiyaposta but bengiqala kulona ukuposta ngoba sengenza umsebenzi okanje ngikhipha umsebenzi okanje njenge move. So I support to create a page and then like and ngawathola ama viewers because ngithole nama subscribers awu 85. Yabona ya. Ayikuthi vele kwifilm ufethe ngiyahanja kwifilm yabo mofaka ifilm hayi. Yeah. Film i-consistent kuphela efunakalayo ukuthi ibe ningi into yabo oyifakayo. But nje yona iyabuka ifilm online mfethu iyabuka ifilm iyabuka ifilm. Yeah, khona kuyabuka. Since one day ngosuku lodwa ngipostile ishayibani 100 views. Yeah, 100 views. Nje manje iko 500 viewers ku YouTube. Yeah, isazohamba vele uma kuyafika ko1000 ile even ifike. Ukuthi vele uma ungapost njalo yabo akufani. Yabo kusuke kungafani ngendlela ehlezi ihamba ngakho zobheka le genge kuyiyona othola ukuthi iposta every day. Yeah. And kuyadliwa ngabo o YouTube futhi indawo lezi okwazi ukuthi ngempela wenza imali uma ukuthi you have enough views yabo. Indawo okwazi ngakho ibalekile ukuyikhuthalela mhlambe even nanakhona uma ukuthi ninama class mhlambe kube nalawo ma skits ambalo yabo just nje to keep people entertained yabo and babone ukuthi because uma ungayenza imali like at least make it online yabo. Yeah. Ukuze igaye lento futhi ikwazi ukuthi yabona phenanda even ngisho ukhona omunye ubafu uMadola uMadola umfundisi. Yes, Mkhize. Yabo Mkhize naye omunye ubafu nje kakhulu futhi ngine respect naye kakhulu futhi nange craft yakhe. Yena sike sahlala naye even kwi podcast before ukuze kube khona umfundisi yabo. But le creativity mfethu into ebihlezi kuyena because uyi rapper lo muntu yabo. Yeah, strong. And usa rapper still nakhona lapha. Umfundisi wezimanga because i-rap phela lesuke ekuthelwa yona ingoma zakhe yabo so icraft yakhe usekwazile ukuthi ayitholele enye market enkulu ukuthi okay la ngiyaphila. Yeah. And buka ukuthi yonke into abayenzayo ihlezi ibhizi nabo online yabo. Yeah, impela. Nawo le gang omadlokoza nayo so now uma ukuthi unabantu abangaka it means ukuthi ziningi izinto ngempela that can be created ezinye ilandeleka ngisho ezinye ziba ama short stories just to keep the audience entertained yabo ngibambe ngoba phela uma uyibambile ngiyakutshela ayikho into bangakuniki yona ngisho ngathi ufuna equipment mfethu abantu you've seen ama celebrities ukuthi kuvele kuthiwe cela into ethile abantu mfethu bayifaka imali because ukhona lento basiza kuyona yabo phela umuntu mayihlala phansi ebuka ivideo yakho mfethu usuku lakhe vele lakheka ngeke uzuthi khona into ongayenzi lapho you are doing into enzima kakhulu yabo ukuthi nayo usuku lakhe akwazi ukuthi aqhubeka abantu bane stress abantu banento eziningi manje bayidinga into nje you unwind ukuthi ayangeke nje ngibuke something nje izobe nje and yiyo amafilimu abaphephela kona because nako DStv ama views aphansi manje mfethu ama platform yiwo lawa ahambayo lawa eswathola emafonini yiwo lawa ahambayo ayabagcilaza hayi kancane yabo yabagcilaza because nabo they wanna keep up and ihlezi kuzovuka abantu aba creative yabo. Yes. Ihlezi kuzovuka abantu aba creative egame so ke manje mhlambe ke for umuntu mhlambe ko lapha emakhaya naye mhlambe ofila sengazuthi stuck naye akazi mhlambe ukuthi belenze njani yipi advice mhlambe nje ongamnika yona just ukuthi naye nje akwazi phela ukuthi aphushe. Okay kumuntu osemakhaya kakhulukazi ke laba basondelene nami umuntu engakhona ukuthi angithinte and then mina emeza direct kumina I have something like ukuthi ngimtshele yona ukuthi okay mfethu uhlanganisa if uwazi noma une talent entweni 1 or 2 or 3 ngingakhona ukusiza like lokucula or acting
ngakhona ukusiza but kokunye I can't because akunayo information eningakhulu naye should akahamba bheke la khona abantu aba understand leyo nto yes nabakude ke abantu abasemakhaya ke ngingasho ukuthi abathanda ukugcila ezintweni right mos abantu beyeke ukuphuza utshwala like too much or babhema like because izinto ezibabulalayo lezo but bona baboni because ba enjoy abumnandi for into ngaleso sikhathi yabo so ngifisa ukuthi umuntu nomuntu acabanga igoal yakhe engalahla amathemba because ngeke wazi nami bengazi ukuthi mhlawumbe ngiyofika la engikhona nje manje but iphupho behlalele khona ekhanda up until ngathatha uaction izinto zenzeka zahlangana so kumuntu kwenomuntu osemakhaya ngiyacela ke bandla ukuthi ke azame indlela nanoma yipi abonayo ukuthi kuzokhanya noma abonayo ukuthi kunempumelelo yona angene kulezo icathulo lezo uzobathola abantu bazokusiza ngoba phela vele iyo phela enye into othothi isatshwa abantu futhi abantu they fear the unknown yabo into angakaza ayibone iyona into ayisaba kakhulu kanti futhi ngale kwalento ongakazi uyibone ilanga phela kahlahle khona ivitri yabo ufuneka ngaso sonke isikhathi wenza into ongakazi uyenze before ukuthola izinto ongakazi ube nazo before yes ngeke nje kuze ukuthi into ongakazi ube nayo before uthi wena uzovela uyithole yabo ungenzanga into ongakazi uyenze before yabo hayi yabo funeka nje ukuthi ngempela abantu fethu bapha because sikusona vele leso spirit I feel like ukuthi now mfethu ama conversation kanje inkulumo ukuthi sesixoxa kanje abantu nayo uhamba bona umuntu ukuthi uyazi ukuthi nami mhlambe ngiyibambezela lapha nazi mhlambe nami I can do this yabo I can do this because it ebalekile vele is for you to have lento kuwena kuqala ukuthi okay mina this is what I want and mangithola lento yabo ngizofuna enye vele because ayimi phela yabo ngizofuna enye but izobe ingcono kunalena ya ngcono ufe nama memories not ufe namaphupho aish kone ngaphela yabo la nonkunga kakhulu mfethu ngokuthi nje ufike mfethu sikwazi ukuthi sibe nale podcast and hopefully since vele umuntu othi nawe usebenza vele kezintweni nomfilm ngicela ukuthi sisazosebenzisana nje kwezinye izinto eziningi because nami I am very passionate about ifilm mfethu I'm very passionate about it but indlela nami ngifuna ukuthi nami ngiyenze ngayo yabo it's a bit different and ngingasebenza vele futhi namanye ama production so I think mhlambe ngoba phela into ebalekile asenza abantu babe busy yabo badume futhi at the same time ngoba phela into abantu abayifuna bafuna ukuduma abantu bafuna wakuthina sonke singenandaba nokuthi udumile noma uduma but nje abantu bafuna ukusaziwayo yes uNiliya akasangene boxer kunjani phela uNiliya akasangene boxer isihambe emhlanga but ingcono ngoba uyakhokha content manje yazi ngiyibona abantu abakhokhela Facebook not Facebook yakhokha mos too much uyazo Facebook nabantu abathola 100,000 mfethu kanje phela lezi zinto ingakho kubalekile ukuthi be online mfethu yabo because labuka lezi zinto ukuthi kukhokha into eyodwa iyona pentihlixa ukuthi wena ungafika ushaye le video ku TikTok yabo nje bihamba ku TikTok isho iposta ku Facebook ayizofika ihambe futhi nakhona uyiposte ku Twitter ifika ihambe futhi nakhona uyiposte ku Instagram ifika ihambe so lama platform ayikhokhela wonke uyabona ukuthi with that one video ukuthi wena wenza imali enganani phela ingakho abantu ungazuthi bahlanyiswa i-social media manje abantu abahlanye mfethu yabo imali you benefit more every day yabo abantu ingakho ama content yabo abantu i-content manje sebeyiphilela manje yabo umuntu uvuke kusekhona umuntu okushayela i-content ekushayela ngokuthi umuntu oshaya i-content udila nani vele kodwa andikho i-content bakhopha from someone umuntu ayithatha into base khona leke ngase-Africa yabo leke ngase-Africa inama content angakhulumi mfethu ayingozi kabi yabo lawo ama content angakhulumi content engakhulumi mfethu into emnandi ngayo ingena noma ikephi ibukwa umlungu ibukwa India ibukwa iChina ibukwa ayikhulumi vele umuntu uzointerpreta ngeyakhe language because uyabuka manje iyo phela tezi ukuthi ihambe kakhulu yabo lengakhulumi this is my strategy ngisebenzisa leyo nto and buko Khabib ubani uKhabib lovely
Namhlanje akakhulumi namanje namhlanje lama usashaya icontent engakhulumi. Yabo lo I think yena umuntu ekuthiwa nje ku TikTok angazi bamholele 100 million ku TikTok last year nje. TikTok unyaka wonke uthole 100 million uye number 1 vele. Uvelathi nje. Lo mnyama yabo. Ukhabhipha hawu ngakutshela uyena nje. Shaya icontent engakhulumi. Yabo icontent engakhulumi ukuthi inkinga icontent engakhulumi yabo inkinga yakhulu ngoba manje idinga ukuthi yabo abantu abakwazi ukushaya icontent engakhulumi o Charlie Chaplin mfethu abantu abama legend yabo ukushaya iboxing nje uhleke nje yabo kodwa ukushaya icontent kodwa manje ayikhulumi ibalekile ke leyo yabo ngoba nakho ukuposta ngempela kona wonke indawo mfethu ipage futhi ama page afane yabo uma ukuthi usebenzisa intusi yenkomo yonke indawo kube yileyo nto yabo ukuze abantu umuntu ungena kuyiphi platform yabo kube lula because iyo lento yenza ukuthi igenge ku trend kakhulu la online yabo ngoba manje into yakhe consistent ngena yaphi ngiyayibona lento and ngiyakutshela utrenda ku platform eyodwa bezotrenda kona wonke now you start making money because iyashawa imali ku Facebook mfethu and abanye abantu bayishaya ngama video abantu esicefe umuntu athatha video yakhe ayipost thothona nje uzobona le video ku TikTok umuntu ayithi thatha ifake ku Facebook wena uyifakile wena ukhona wakwenza kimi lokho fikisha imillion yawo fikisha imillion ayibulala imali ayishaya imali wena ushayeni wena nanti iyo phela inkinga but kodwa ngizwile ngathi ithiwa kuzoregulatewa lapha yabo ngizwile ngathi ithiwa kuzoregulatewa ekukhulunywa ngayo le ndaba ukuthi ivideo manje usungazongakwazi ukuposta ivideo athi poste omunye umuntu ngawuthi ingasiza futhi nayo leyo nto lisikushaye noma nge-copyright of some sort because abantu bayawa-reshare and ama-celebrity yiwo who are making a lot of money ngalento ngoba phela uyazi uma uyi-celebrity wenza ujabule ukuthi ivideo yakho ipostwe yi-celebrity but ifikisha u3 million views lapha uma ubheka ubulale emalini yabo ngevideo yakho wena futhi wena ojike uzobonga kuma-comment ukuthi ngiyabonga ukuthi ngipostele ivideo umuntu okubamba inkuzi ukuthi uzogijima uzobonga ukuthi ngiyabonga ukuthi ukupostele ivideo yabo yabona nje izona zonke izinto lezi engicabanga ukuthi bafuna nabo ukuzisusa yabo ukuze wonke ama content creators abe nemali ngoba khona abantu abangayi-create i-content online but uthola ukuthi bayahlezi betrenda ngama content abantu noba nje mfethu good luck nje mfethu kusona sonke mfethu umsebenzi owenzayo and hopefully nakumaskandi uzovela mfethu uma ukuthi awuyekanga straight ngoba phela uyazi umusic uhlezi homsana mfethu ne-acting nayo yonke lento umkhakho wodwa vele yabo because the more uduma ngapha the more uduma ngapha it's content yonke so now phela umaskandi it's content now yabo it's content now so nje mfethu good luck kumina kupopilo rate sekuthi khanjwe phela kithola imali yabo ithola imali hayi khona kusahlanganiswa kuhlanganisweni mfethu akuhlanganisweni nawe mbukeli uma ukuthi ubusabukile ke nje kubekuzelwe la ngiyabonga kakhulu ngicela nje nimfollow wisho intusi yenkomo SA wona wonke ama platforms owabalile then abantu abaseduze nale ndawo kade ibala lapha eNanda nimthinte yabona nimthinte and explore nawe just to check ukuthi kungenzakalani sometimes uma umuntu unothando ku content ngaphakathi you can just nje uyijahe nje kancane ubone ukuthi kwenzakalani uzobona nawe ukuthi izo expanda ngoba nanoma yini ofocusa kuyo ilokhu ibankulu kakhulu yabo iyonto ebalekile ukuthi focusa kuyona so cela nisifollow isheke nathi ke la ezansi subscribe click notification button like comment siyabonga kakhulu Lumkile Zinyanga I'm signing out thank you